Sanibonani, and welcome to Reading with your Zulu Auntie. That's me. Today's book is this one, and it's for all the little boys out there. Let's get reading. Ngingumfana onsundu omuhle. Kuningi ongakuthanda ngami. Ngingumfana onsundu owusizo. Ngiyingxenye yeqembu. Ngingumfana onsundu ozimisele. Ngisebenzela ukufeza iphupho lami. Ngingumfana onsundu okhathalela abanye. Ngiyasiza endaweni yangakithi. Ngingumfana onsundu ohlakaniphile. Ngiyawathatha wonke amathuba. Ngingumfana onsundu ofuna ukwazi konke. Ngiyawuhlola umhlaba engiphila kuwo. Ngingumfana onsundu ozikhulumelayo. Ngiyayibonisa imizwa yami ukuze bonke bayibone. Ngingumfana onsundu owamukela abanye. Ngiyabahlonipha abantu abangafani nami. Abafana abansundu batshala uthando, hhayi inzondo. Badlala kahle futhi abachwazi. Abafana abasundu bahlala benomusa. Bayacabanga ngaphambi kokuthi bakhulume okusengqondweni yabo. Abafana abansundu bayawazi umehluko phakathi kokuthi yebo nokuthi cha futhi bawufundisa wonke umuntu abamaziyo. Abafana abansundu bangaba yizinto eziningi. Bangaba abapheki abenza ophaya abamnandi. Noma abashayeli bezindiza ezindiza phezulu esibhakabhakeni esihlaza. Bangaba abadansi bebhaleyi esiteji noma abadwebi bezakhiwo ephepheni. Akunamkhawulo kulokhu abafana abansundu abangakufeza. Pho, bana onsundu, wena uzoba yini? Hope you guys enjoyed reading that. For all the boys out there that have massive, massive dreams. Bye. Sale kahle.